Sibonga inkosi. Ayikho into ke engiqhayisa ngayo ngaphandle kwenceba yakhe nothando lwakhe. Glory to Jesus. Ngokukhawulezile siyezwini. Hallelujah. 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 Can you clap hands for Jesus? Can you honor God? Hallelujah. Can you honor the King of Kings? Oh, hallelujah. You know, Mama Mugogo, we work so hard. Hallelujah. We work so hard. Hallelujah. Kodwa eksebenzeni kwethu hard. Hallelujah. Sibonga uThixo ongashiya. Hallelujah. Sibonga uNkulunkulu esihamba naye. Hallelujah. Sibonga inkosi esihanqayo. Glory to Jesus. uNkulunkulu uyathwalana ehlweni. uNkulunkulu uyaqhinana ehlweni. uNkulunkulu uyabambana ehlweni. uNkulunkulu uyaholana ebusuku. Glory to God. Glory to God. Nakulonyaka kusamile mfundisi. Kusathi inkosi uyinkosi nomsindisi. Isaguye wayakhona. Isazoba nguye naphakade. Angeke waguquka. Emtakatata. Angizazoshume. Kawuthi kanje. Umoya wakho mawuvumelana nenkosi. Umoya wakho mawuvumelana nenkosi. Hayi umoya wakho mawuvumelana nenkosi. Ngingavumelani nawe mntakatata. Singabi nayakhe besingavumelani. Kodwa umoya wakho mawungayiba bazalwane mawuvumelana nenkosi. Shalom Hasila Mahasaya. Your spirit must agree with the Lord. Your spirit tonight as you're about to hear the word must be in agreement with the Lord. Ungabi lapha for in vain. Ungathuka moya wami uyakulangaselela. Ufuna this year, you can take this salvation very, very personal. Very, very, very personal. Very, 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 very personal. Withatha uyenze yakho. Withatha uyenze yakho. Cela ungayimoshi. Ngizophakamisa uTata phakathi kwethu. Ngizophakamisa uTata. Ushadile unenkosikazi nomntwana. Holy mahasali mahas. Hayela hali mahasi. Hayela hali mahas. Ngicela ngiyaxolisa nceke kaNkulunkulu. Ngaxolisa nje ngaxolisa. Ingxaki yami ngithu loaded kunento ezininzi. Unganginikanga mfuna unganginiki mina mic. Ngigcwele into zikaNkulunkulu bagcwele. Ngiyamncenga uJehova. Hallelujah. Ngoba ngisempini ezininzi. Hallelujah. The enemy fight my destiny like never before. So I am praying very much and I am in my closet. Ngamqotha kwangahle ngifune umuntu kwami ngoba I am busy working my salvation. Jesus. That's what I'm saying, that you need to ask God to train you to make salvation personal. Personal. Usakonzini mama. Uyibambe personal. Koshika phala. Koshika phakazia. Ngalo uyidedela. Ngalo
isandla bazalwane uqhubele uNkulunkulu umthanjiswa kaNkulunkulu ezamaphambili ezoshumayelizwe ngicela ibandla li-honorishe inceku li-honorishe the man of God sikaphalaba yakhosi. Lord, I thank you. I thank you.